Inda Benkulio. ukuphakama kwami kube kuhle kwabangcwele. Shembo ingcwele nyazi lwezulu, ngiyacela Nkosi ukuthi ube nami. Awukaze Nkosi wangidumaza, awukaze futhi Nkosi wangilahla. Ngiyacela ke Shembo ingcwele ukuthi nangalomzuzu Baba ume nami phezu kwalomsebenzi wakho ongaka. Manazaretha ayingcwele, isibongo sami ngingowakwaNcube. Ngagcotshelwa enqabeni. Amen. Ngiyacela bantwana beNkosi ukuthi ngalomzuzu nani nibe kanye nami, ngoba kuleli bandla likaShembe ayikho ey'ntweni zonke, ayikho into eyingozi njengokuficwa ilomzuzu ongificile kuthiwe guqa phezu kwamaNazaretha. Ithi Inkosi ngelinye ilanga kuyenzeka uguqe ungenasono, ungenacala, kodwa ukuthi usuhlala phansi uhlale usunesono, uhlale usunecala. Ithi ke umuntu okhulume kabi nowenze into embi phezu kwamaNazaretha, ithi lowo muntu akwenzeki nakancane angene ezulwini. Ingakho-ke bantwana beNkosi, ngicela eNkosini unyazi lwezulu ukuthi ngangingekho mina nokhokho bami babengekho mhla kukhandwa lo msebenzi eniyiwo. Cala-ke uShembe engimthandayo nongithandayo angangali ngani maNazaretha. Ngisacela sihube ingoma ekhulu namashumi esikhombisa anesishiyagalolunye 179. Thixo uli
Bantwana abayingcwele enkosi unyazi lwezulu. Sisenkonzweni yesabatha. Inkonzo yesabatha bantwana benkosi. Inkonzo ebaluleke ukwehlula. Yakhumbula ngelinye ilanga. Ngisemncane kakhulu insimbi ngiyishaye mina ngaze ngaqina. Inkosi inyanga yezulu ikhuluma ngalolu suku lwesabatha ukubaluleka kwalo. Ithi ma usuke kuyisabatha. Ithi ezulwini kumiswa yonke into. Ithi niyayibona izulu maliguqubele. Ithi ezulwini niyayibona izulu maliguqubele kuvela ilanga ngaphakathi emafwini likhanyisa emhlabeni likhanyisa amabhaqubhaqu ikhawu. Ithi ke mawuyisabatha ezulwini. Ithi kukhishwa amathoshi abhekiswe wonke amathempeli akhona emhlabeni. Ithi kuyokuthi ithempeli liphethwe umshumayeli nomkhokheli abangenawo uMakashembe. Ithi ithoshi elibheke kulelo thempeli liye likhanyiswa kwethoshi eseliphelelwa amalahle. Ngoba ayikho eNazaretha into ebaluleke njengokuthi njengoba sila sibuthana amasabatha onke, sibuthana o-14, sibuthana ko-25, sibuthana nako-23. Ayikho into ebaluleke njengokuthi silwele ukufuna umoya kaShembe. Ngoba umoya kaShembe bantwana benkosi uyizinto zonke. Umoya kaShembe ngeke uzukwazi ukuzonda omunye umuntu uma unomoya kaShembe. Umoya kaShembe ukwenza ungabi naye umuntu othe enhlizweni yakho awumfuni. Ngoba umoya kaShembe ukwenza ube mnene. Yakhumbula ngelinye ilanga angisho lento. Yakhumbula ngelinye ilanga ngifika lapha ngomunye unyaka. Ngakhamba ngaleli side ngapha ngemva. Lathi mangifika lapha ngaqoqwa ezinye insizwa. Kwakuzongena inkonzo yasemini lapha ekhaya. Njengoba sisenkonzweni yasemini. Zithi lezi insizwa mshumayeli ungabusahlula. Ozakweni bahleli lapha. Kodwa ungabusahlula awukuthi iqinti lapha. Kwendaba esiyenzekile esifisa ukuxoxela yona. Zithi lezi insizwa umshumayeli lapha ekhaya nangeceleni kwami. Kade memezele enkonzweni yasekuseni.
njengoba kade sisenkonzweni nje kusini ememezela ukuthi kunenkosana edlulile yalapha ekhaya emhlabeni. Memezela uMshumayeli kuyafika phela noma ubani uzohamba, nami ngizohamba, nawe uzohamba. Memezela uMshumayeli tusibani bani seyambile emhlabeni. Kanti lezi insizwe ezingibiza lapha ngaphandle ngithi zazile abo 4-5 into eziyazela lo muntu ohambile emhlabeni. Zaziyamsheba-ke zihlaba umuntu nje sehambile emhlabeni. Kwahle abantu engikhuluma ngabo bakhona bangixoxelwa yibo phela, abangivalanga ukuthi le ndaba Mshumayeli ungayikhulumi. Ziyashaba lezi insizwa, zihlaba lo muntu owathi umkhalele emmemezela enkonzweni yasekuseni ukuthi uhambile emhlabeni kuzongcwatshwa ngedethe ukuthi ngakho-ke bangcwele funa sizimisele ukuthi sohamba siye kwasibanibani siyokwenza umlindelo ngedethe ethize ngokuyabekwa ngedethe ethize. Yakholwa uyise weseshuka lo muntu wesilisa wayesenza kubo wesefika babingelela etawusanibona abantwana basezulwini. Yabona umuntu mayebingelela kanjalo uyawuzwa ukuthi kha, uyawuzwa ukuthi kha wayesebuza impilo zaseyiphila lezi zinto zangamnaka ngoba umuntu nje kwakuwumuntu nje. Niyambona-ke nani umuntu nje. Zithi lezi insizwa wathi awuniphuma enkonzweni yasekuseni zalezi insizwa yebo. Phola ndaba engikhuluma ngayo ngoba ngizwa kanjani zithi lezi insizwa ngendlela esasikhulumela phansi ngayo. Lo muntu ayengeke sizwe eqhamuka lapha eza uthi kodwa wayesebuza umbuzo wathi phola indaba engikhuluma ngayo kambe kuyakhulunywa yini kabi ngomunye umuntu ngosuku lweSabatha. Unguluze edlulele ehambe. Kambe kuyakhulunywa yini kabi ngegama lomuntu ngosuku lweSabatha ahambe sehambile emhlabeni. Ngoba ngithi ngiyanelisisa lo muntu engikhuluma ngaye sehambile emhlabeni. Kuyakhulunywa yini kabi ngomuntu esehambile emhlabeni na? Yakholwa uyise onamandla umuntu hawu ungathi mina naba nenhlanhla ngaka wathi koshemba bakhona emhlabeni abangaziwe ezweni
nina amagama enu ehliselwa kuShembe esandleni sikaShembe owasiwezwini niyabona uShembe nimkhonzayo ekuthiwa unyazi lwezulu uShembe kuyena omkhulu abadlula bonke ezulwini ayibonkosi zithi lezi insizwa wayesethi lo baba niyangibona mina ngineminyaka emingaka ngahamba emhlabeni ngenze isono esibi ngathi mangifika ngale kwenzayo kokheli kwenza kwasekuthiwa wena kwathiwa ufanele awufanele nanokuboza ngoba ngicela khona abantu abathi mabehamba emhlabeni afika athi uJehova athi uShembe ngale kwenzayo wena ufanele nanokuboswa nje ufanele ukuphindela emhlabeni sondale ingane ifika kimi ngoJulayi ethi Mshumayeli ngicela ungisize ungithathe ungiyise enkosini yini mfana wami na angilala ebusuku uma uneminyaka emithathu ahambe emhlabeni uma ufika njengoba enjalo uthi uma ngixoshiwe ngale kwenzayo uthi wamntana wami angizokutshela isibongo sami ngoba ngingakutshelanga ngisaphila mntana wami ngithi ngiyasisho asishubeki hey khona umuntu okazala ingane eyazi lengane yakwadlomo athi yakwangiba ekuna nengubo emhlophe ekhondela nalunyazi olusimama sosobe sisho naye sithi ngani uJehova
akwadlomo kodwa wathi akwangima kunengane hlalisuthe ingcwele usithi kuNazaretha usithi kuphele lapha eparadise lapha enkonzweni umhle uyenza konke kodwa kunengane njengoba kusuDisemba nje sokayijabula ingane ufika ama-shifts ufika iy'mpahla zokugqoka ayikho into ejabulisa ingane njengey'mpahla zokugqoka ekuthiwa kaKhisimusi. Sibe nawo impela kulo leli bandla elingcwele kangaka. Kunengane ngathi unina wami ethi uyafona nje uvela uziba ucingo. MaNazaretha uthi lo mfana uma uyafika akakhuluma masakhulumeki wahlula ukukhuluma kusenesikhathi khona isikhathi Nazaretha omncane esawufika lapho khona ezothi usuthanda ukukhuluma ungakhulumeki ngeze vuma nangumkhabela wakhotshela lokho nangumkhokheli lapha ngaphesheya hambe kumkhokheli uthi mkhokheli unento ehleze enhlizweni yami ngisathe ngiyathandaza lento ime phambi kwami umkhokheli lokuthatha ahambe nawe ayehlane ahlale phansi akhanda umgodi abeke ngale abe ngaphale athi khuluma mntanami ngalesikhathi ukhuluma uyaphalaza uphalaza lo mgodi uyothethi umkhokheli ebesetha sithandaze mntanami usugqibile iwe isono mshumayele khona mkhokhele khona ngizivuma ezibeka kuwe awe mthethele wezono zithi nazinsizwa wathi lo muntu wathi wabona nina wathi ninenhlanhla nakwazi ukuwela esandleni sikaShembe nabo ngalolu suku mhla kufika lo Shembe enimkhonzayo kusho umuntu obukeka mshebusweni akazangena endlini esonto uthi ngiyabona nina ngalolu suku mhla kufika lo Shembe ekuthiwa umnyazi wezulu iminyango yayivula imibili kwavula umnyango wasezulwini kuvulwe nomnyango wasesogweni nabanenhlanhla nina nangqongqoza emnyango wasezulwini kwavulwa nangena kunabangqongqoza emnyango wasezulwini wena honenhlanhla wangqongqoza emnyango wasezulwini kwavulwa wangena kodwa usawazi lapha ethempeleni uba nomuntu othi awumfuni mala umuntu ungamfuni uthi nombuka uphenduka inhliziyo mhla uhamba emhlabeni ushembukhiwe wesango lakho ewunika wena uthi uyafika lapha eSandalezwe uyamfika lo muntu ukhiwe isango wakho uphethe wena uyokwenza njani uyokwenza njani uyokwenza njani wathi lo muntu nina nabanenhlanhla ngakho-ke bambelelani niqinise kulo Shembe enihleli kuwe ngoba nabanenhlanhla nawela kuwe thina asisakutholanga ithuba lokumkhonza khuluma umuntu osahamba neminyaka ahamba emhlabeni okwethu maNazaretha ukuthi uShembe asimthanda bese siyamethemba ayibona Nkosi uma uShembe ungamethemba akakwazi ukusiza elinye ilanga inkosi lami ikhuluma ngey'nsizwa ey'ntathu ithi lezi nsizwa ikhuluma ngokwethemba ithi lezi nsizwa ezweni lakubo kwakuney'nkolo zikhona kodwa lezi nsizwa zontathu ithi zaphele zahluka nje zakholwa enkolweni yazo zontathu ithi lezi nsizwa umehluko wazo uNkulunkulu lezazi mkhonza zazithi mazimemeza aphendula zizwe ithi inkosi lelizwe nakuba kwalezi nsizwa ithi laliney'ntaba ezinde kakhulu ezayingagibeleki ithi kwakunentaba kuleli lizwe eyayindi zedlula zonke
uyathanda sisahlabelela leli verse awukuthi ngiyashembe ngiyaziphezulu awungiphe nami inhliziyo yokuthanda abantu uyathanda uyazithanda uthanda ithi inkosi uMandla Sithebeni onjengesonyama uthi kwathi ngelilanga lezinsizwa uthi lezinsizwa zayingalali ingabonene ngoba zazimthanda uNkulunkulu wazo zazinothando lezinsizwa ngoba zayikhonza uNkulunkulu opheleleyo. Ethi kwathi ngelilanga lezinsizwa zasayibopha iqhinga ukuthi bafowethu uNkulunkulu siyamkhonza usesinike konke akukho esingenakho konke sicela kuye uyasenzela bona kodwa manje kushoda into eyodwa kufuna siyenze safuna sithandaze sicela amandla kuye asipha amandla oba sikwazi ukuqola le ntaba siyothandazela phezulu kuzo. Ithi inkosi basebeyiqala lezi ntaba bayiqala bayiqeda le bangenelenye bayiqeda le bangenelenye bayiqeda bangenene kwase kusala intaba yodwa eyayinde izedlula zonke. Ethi basebeqopha usuku kuthi ngosuku oluthize ngedate ethize siyahamba siyokhwela le ntaba ekuyona esisele. Ethi sasezinquma lolu suku savumelana kwase kukhanda umphako osukhanda umphako kwase kuphatha zonke ikhali zendlela. Ethi inkosi laselifika lolu suku lathi lungakusasa waselifika omubi koyedwa ngoba mabe yishumi akuba bakashembe bonke mabe isihlanu oyedwa kwalusifa. Niyabona ngokuthi nivumelane ngento lapha ethempeleni kuba khona umuntu nje ofuna ukuphuma eceleni iqhubu yedwa usengenwe khona umoya usungene wazethi abafowethu bathi
sizoqala ukugibela ekuseni ngosikisi. Uyabona-ke mina ngizokwenza nje kusho le nsizwa. Ithi inkosi esithatha umphako wayo le nsizwa yawubophela esinqeni. Wathi ebusuku uzovuka ugijela intaba ngakusasa, yona yahamba ebusuku. Lathi sona ngelanga yayisephansi kwale ntaba, eyibuka le ntaba. Yathi hawu le zoyigibela ngengedwa. Bawuthi abafowethu befika kusasa bawumfica semhlezi phezulu. Inhliziyo. Hey, inhliziyo iyinkinga, inhliziyo ayimele ukuthatha lapho la uhleli khona. Ikugqokisa umuntu esugqokile ithatha ibeke lapho. Inhliziyo inqindi ukuthi uhleli lapho nje uyinkosikazi yakwenu. Ikuthathe ngikufaka isipika, ikubeke phambi kwalabo abagogile. Ayimele ukuthi njengoba ngila ngumshumayeli ivele ngigqokiselele ijazi eligqoke uMahlobo. Inhliziyo iyinkinga. Ayimele inhliziyo ngoba kade kunikela nje ngoba kusazonikela futhi ithi inhliziyo kodwa ungenza kanjani ukuthi le mali le yonke kube yakho? Inhliziyo ingene uma umshumayeli ethi inkosana uSibanibani unomnikelo ozokokwa, unomnikelo ozokokwa, uzophathwa inkosana uSibanibani nenkosana uSibanibani. Ithi inhliziyo kwenziwe yini umshumayeli angakhethi mina? Inhliziyo ingene uthi umshumayeli athemile la ememeza ethi kade kusenyokeni sabisa upetroli. Ithi inhliziyo ufikile wonke. Ithi impela ufikile njengoba esho impela wonke. Konke singenza kanjani ukuthi ubaba simbuze? Inhliziyo. Isikhathi lesi bantwana benkosi uShemba asinike sona ukuthi nombani akalolonge yakhe inhliziyo. Uyenza inhliziyo ilingane wena, ungayivumeli inhliziyo ibe enkulu kunawe. Hey, ukuba ngizokhange wami uyibuka ukuthi le nkosikazi ithi yakhuzwa, inkosikazi ilibisa ikhanda. Uyibone le nkosikazi ukuthi ifise ngakuthiwa owayo 14 ungaba ngangale sihlahla, ungalingani nowamanye amakhosikazi. Ithi inkosi yayisifika le nsizwa, yayisiqaqa, yayisihlala phansi, yayisiqaqa umphako wayo, yayisidla, yadla, yasutha, yayisimpopha umphalo wayo, yawusubophela esiteni. Ithi inkosi babeshomene ukuthi ufuna bayothenga amabhandi. Ngiyabona la mabhandi othi uma usebenza lapha endaweni yokulenga ulufase lapha, usebenze kuthiwa i-safety band, usebenze libambe lapha leli bhandi. Ithi bathenga labo mabhandi, ithi bawenza la mabhandi aba ney'ntambo ezinde. Ithi isiqala le nsizwa. Ithi inkosi angazi noma yayihlabelela yini. Ithi isiqala le nsizwa ikhuphuka le ntaba. Ithi mayifika la ikhathala khona besithatha leli bhandi elinewuko, besiwuka leli bhandi. Yenzela ukuthi ma kwenzeka ngoba le ntaba imile, ma kwenzeka ishibilika ibhandi libambe. Ithi inkosi yakhuphuka le nsizwa. Kwafika la ikhathala khona yayisihlala phansi. Ithi mayikhuphuka ihamba ibambelela ey'dindini. Niyazazi-ke intaba nina nakhulela emakhaya khona intaba eyichaza amanzi, eyihlala ivuza amanzi nje. Ithi yakhuphuka le nsizwa ihamba ibambelela ey'dini, imemeza ikhuluma nalo uNkulunkulu wayo. Ithi inkosi ngicela ungiphe amandla, abafowethu bathi befika kusasa bangifike sengipheke kwentaba. Ithi ayisifike lo buthongo yaluhuka ibhande kwase kufika ubuthongo ibambelele ey'dindini. Kwafika ubuthongo yalala. Le ndawo ebambelele kuyo injani? Imanzi. Awukwazi ukubamba ma usulele. Ithi ayisishibilika. Yaphaphama sewongaphansi nongaphezulu emadwaleni. Ibhandi liwukile lapha. Uphela intambi ukuthi yinde. Ithi ehla yathi izwa kwathi qi yayisima.
ithi leli bhandi lifakwe lapha eswini, ithi inkosi leli bhandi laselivaleka liya ngokuqina, uma ibhandi liqine eswini lenze njani? Likuncisha umoya. Iyalemba lensizwa, ithi inkosi ayisithandaza lensizwa, yayisithandaza uNkulunkulu wayo lo emkhonzayo unyazi lwezulu. Bathi inkosi ngilapho la ngikhona ngiyafa, leli bhandi umoya selewuqeda, ngeke inkosi saphela imizuzu eyishumi ngiphila, ngicela ungisize. Into ayisayiphendula uNkulunkulu lensizwa, wathi abona kulowo ufele emntwini osesinqeni kuwe. Uyasibona lesi sikhwama esisesinqeni kuwe, uyakhumbula ukuthi kunommeso ufake khona omncane. Yesithi lensizwa yebo Nkosi ngiyakhumbula. Lo mmese ubufakela ukuthi yonisiza, thatha lo mmese, vula uzibu, uthathe lo mmese, usike le ntambo uze usinde ngoba leli bhandi lizokubulala. Yenze njani lensizwa? Yabuka ibanga elikhuphuka intaba iyalapha phezulu. Uma uNkulunkulu edayisika intaba iyofika indawo phansi. Yathi hayi ngiyamthanda impela, ngiyamkhonza impela, kodwa ufike uphele. Ngiyamkhonza impela uNkulunkulu wami, kodwa le nto ngiyenze ngeke ngize ngiyenze inhliziyo, ngeke ngize ngikwazi ukuyenza ngoba uma ngilisika leli bhande ngiyohamba ematsheni ngize ngiyosakazela phansi, kanti le ntambo ingisizile. Yangawukhipha ummese, yangayisika intambo, layiklinya ibhande esinqeni eswini, wazophuma umphefumulo, kwasa ngakusasa. Lapho la sayinqumelene khona kuthi izohlangana khona lezi nsizwa zasefika zimlinda umne wabo, saficana zamlinda lo akaqhamuka, zasesithi hayi wesethi mne wethu asambe sokufa simlinde pheko phansi kontaba, zaseyihamba. Kanti uNkulunkulu uthi akakhipha ummese asika intambo, uNkulunkulu uyamsindisa. Ubese uyabona bezobhede isika, wathi mehla kwase kusele kancane bafike phansi, bezobhede isika intambo bengakaphuki nthuphuka, ayithi akabona usebusuku. Yahlule ngokuthemba uNkulunkulu wayo. Kunjalo kanye umuntu mali Nazareth angayithemba unyazi, uyathi mayibona unyazi luphuma into athi mina Nkosi awungiphathi. Leli ilanga twayindlovu nenja zayiphuma zihamba zokuhamba zodlala ndawonye, kwathi kwenzeka langathize zathatha izisu kanye lapho. Inja yesifazane yabamba isisu, yathatha isisu. Indlovu yesifazane yathatha isisu. Kwahamba kwafika isikhathi sokuba indoda inja ithele phansi abadlwana, yabashaya phansi abadlwana, yasala indlovu, yakhulisa indlwane yawo imalasi, yayimusa indlovu, yathi hawu zakhulelwa ngelanga elilodwa, besihlala la ndawonye nawe, zakhulelwa ngelanga elilodwa. Mina sengize ngabeletha, wena wabeletha kodwa ngiyabona ukhulelwe. Ithi indlovu lalela, yabona thina bawogatsheni asifani nani. Uyabona thina makuthiwa siyazana, unyakaza umhlaba wonke makuzala indlovu. Uyabona nje wena usazala, wena kuzwanga muntu kuzela, kodwa mina mhla ngizala kuyonyakaza umhlaba wonke. Nawe-ke linda mhla ushembe ekuphendule emthandazweni ohlezi uyithandaza kuye, ayothi uthathele mhlawumbe unyazi wethu wamaNazaretha sisethi lensini. Uyabona lesekuqala namhlanje nekade sicela ekuseni sithandaza ekuseni sithandaza kushembe, nesokuqala manje mina uzongena kulayini sikulayini sisethi lensini ushembe
uyaza akukho lapho unqumela khona ukuthi lo nto oyicelayo akunike nini. Wabona nje mhlawumbe ubunyasi bezulu ekokake umthandazo oyithandaza ngo-14 nabo-23 nabo-25 nasemasabatheni mhlawumhlanganisa ushembe omhle unyasi lwezulu eseyiphendula bayotuthathele nto bayotuthathele nto engenabungozi. Kanti sekufikile uJehova wakho othembekile kuye wahlala kuye wale ithi ingoma siyokwembatha Osanele, into, uzokunika. Leo funa ngithemba langasekho uyadlula lonto uyoyinika omunye umuntu. Hamba phela uNkulunkulu usebenza ngeqiniso. Yonke into icela kushembe. Funa uhlala ulindile ngaso sonke isikhathi. Uthi shembe, uthi wena lacela ukuthi kuwe. Hayi inkolo shembe. Hey, yabona shembe. Mawucela into kuwe. Funa ukukhuluma naye ngathi ukhuluma nomuntu. Uthi shembe, mina ngayi inkonzo engangisonda kuyo. Hayi insizwa sezo lakithi. Hayi imithi. Engangithi manguhlanganisa usobani kuphume anga. Ngakho konke lokho shembe, nganamathela kuwe. Manga shembe unganginiki lento uthangini kweyiphi uNkulunkulu. Ngoba wami uNkulunkulu nguwe. Uyozwa. Yofika ebusuku lelo. Nikhona amaNazaretha. Ngelinye ilanga sengigcina. Ngiyengithanda ukuyikhuluma le ndaba. Ngiyengithanda ukuyikhuluma le ndaba ngoba yawuthola umoya wami. Inhliziyo yami yawuthola iyangibusa le ndaba lezingane ngonyaka ka-2010. Koningane lezingane sayifunda zimbili zizwana lezingane. Enye iNazaretha inkosazana. Enye inguguluzi nje. Wahamba yonakala le yenkosazana yaba yintethelele. Yawakhuzwa isifo ngapha kwamaphumulo. Le engelona iNazaretha yawakhumete lapha empandeni. Ziyafunda-ke lapha eVarsity lezingane ziyazwana noma zidla ndawonye. Nasendlini ebese sihlala ndawonye. Le yabakhuzwayo yenza izifundo ze-teaching. Le wakhumete yenza izifundo ze-law, ifuna ukuba ummeli. Le yabakhuzwayo ifuna ukuba uthisha mayiseqeda ukufunda. Zifunde lezi ngane. Funda lezi ngane ziqede izifundo zazo. Thole imyezane yazo. Seyifuna umsebenzi manje. Le yabakhuzwayo yothola umsebenzi we-teaching. Le wakhumete ino antu awutethoba kanina
lungelo thatha ifoni yahlupha kunontatho kanina ezweni laseChina athi mntakadadewethu athi woza lapha ama-China abekho abantu abawathemba njengabakumeli babantu abamnyama esithatha indiza yenza ipassport lo yenza ivisa yathatha indiza yashona ezweni laseChina wasala lo oyiNazaretha wathola isikole ngapha ngakubo wafundisa 2010 washawu 2011 yakhothama inkosi Thingole Nkosazana wafona lo ngane wafonela lo oyiNazaretha sibangani nginenkinga la ngithe ngifika ngihlala noanti la ngithe ngifika base ngifaka zonke izinto ngenza zonke izinto ukadvertise phela ukuthi khona ummeli khona umuntu omnyama nabantu abamnyama bayenza lento abantu abamnyama uma ngeqala wazi ukuthi maye qasha wena ummeli womuntu omnyama icala lizokuhlula funa uqashi ummeli wendini noma ummeli omlungu nama-China kanjalo awathembani leli China lasethola wasethola lo dadewethu wathola iclaim ye-China i-China lenzeni nalo ifuna ummeli nje libambe umnqalo esentweni engalungile nenye indoda kanti linesilimazo lathatha lesilimazo lalilimaza umnqalo lalilimaza indoda waboshwa phela seyithathela umthetho waboshwa wahamba esitokisini waphuma ngepheyili unemali sefuna ummeli-ke manje ozokumela sethola le ntombazane lephuma lapha kule lizwe isiyafona-ke le ntombazane ifonela lo mngani wayo ababe nayo evasithi ithi wesibangibani usayilona iNazaretha uthi lo yebo ngisayilona iNazaretha usakhona kaShembe kwasho njalo phela laba bantu abangakhona usakhona kaShembe yebo ngikhona khona kaShembe ngoba ngizwe kuthiwa uShembe ukhotheme ebeka ngalo liyalimuke engunguluzi nyalwazi ngoba sizwe kuthiwa uShembe uhambile emhlabeni nenze njalo ukhona uShembe khona yayisithi le ngala hayi khona uShembe ohleli esihlalweni oyindodana yakhe lohambile obizwa ngokuthi unyazi lwezulu usethi-ke lo lalela-ke ngicela wenze nje uShembe mina ngingaze ngimkhonze usho lo ngale eChina uthi uShembe mina ngingaze ngimkhonze kodwa nginako nje ukumethemba ngicela wenze nje ngicela ungele kuyena uShembe ufike unginikelele uthi kunomngane wakho usibanibani wakosibanibani endaweni ethize usezwenela ukuthi unenkinga nje uthola umsebenzi awutholile unenkinga kufanele awumele iChina lenza ukuthi no one cela uShembe lisize ngoba lithi leli China ngokwemali elinalo uma le ntombazana ingenza liwine leli cala liyobhala phansi imiliyoni lifakele imiliyoni wawona-ke imiliyoni uma ungenazo ngisho isihlane ephaketheni imiliyoni liyimali enkulu kakhulu mangekho nje ngisho isihlanu ebhenki uthi mawuthi uyalapha ebhenki ufika umshini uveza ozila abathathu imiliyoni mathi umuntu ezokunika imiliyoni vele uhamba umqondo ovela wathi lo kuzelele icala le case ngiyishaye angishaye ngoShembe waselo ngapha wayesengayi kuShembe watshela umshumayeli webashumayeli abagcotshile watshela umshumayeli kamaphumulo wangaya kuShembe esebuhleni wathi umshumayeli kunento enjenje umshumayeli wavela guqisa lonke ibandla wathi sicela sithandaze sisha ucingo hey ngikhule mina kukhona abantu abanjalo othi mawubika inkinga bathi umntana kaNkulunkulu bathi asigqoke ingubo sisha ucingo sisha uShembe hayi namhlanje abantu othi mawubabikela inkinga yakho uzoyithela pholi gcwele kuzo zonke itheshi lezi uma waqoqela umuntu uthi nginesilonda uhambe tshela bonke laba bantu uthi umbone ekhuluma kangaka nje lapha ekwapheni ngaphansi kuyena kunesilonda nangikhulela esontweni kukhona abantu abamnene ngisho kudliwa
bathunyelwa lapha ngaphandle uma bebona umuntu ehlezi engahle bakubize bathi sondela umuntu akankulu. Ubuqhoboqhobo nje ikhefu umbona umuntu ehlezi lapha engadli lutho. Bese labo bantu sondela nkosikazi unosizo njani ilike ingafiki ngisho umkhokheli inkosikazi ilike nje usizo lawo kwezinye imanzi sekhwandela 14 bese sithi no abasumathi ingubo kaShembe ingubo ensimbi bese silimbatha imanzi zika 14 silibopha ibhandi eswini bese ithandaza sithi laphuma lashona namhla inhliziyo umsebenzi kaShembe ukuba duduza abantu inhliziyo ezikhathazekile. Uzohlala nosizi ulenze umoya wakho usizi ozuzoliqoqela laba bantu mama shumana ngabo isono sabo usizi lwakho phuma nalo kwakho uzoqoqa kuShembe anasho njalo amakhefu lawo nihlala nawo athi indaba yakhe iqoqela uJesu. Ngiyakhuluma uma ungangizwa indaba yakho. Wasethi umshumayeli asukume sithandaze saseyiguqa ekabhombela sithandazela umuntu oseshana sathi hum sathi amen. Wasefona lo wafona kuyilo sihlanu beqaleni ngomsombuluko wathi ayike sengimbikela uShembe eshabikela umshumayeli wabikela amanazareth aphelela uShembe ayibona inkosi ngeke uzukwazi ukuthemba inkosi unyazi lwezulu usashilo ukuthemba laba bantu abangaka ngeke kwathi uyizwi lamazwi sethe akunikelwe embengeni uthi wena hayi mina olami usizi lidinga uShembe onjani usizi ohlula izwi kaShembe etha luthi inkosi unyazi akunikelwe embengeni uthi wena hayi olami usizi mina lidinga ubuso bakhe usuluvunulisile lolu sizi lwaluhla kusuka kuwe usizi ungalivunulisi njengomuntu owenza ensono abesesithwala njengalomqele ahambe sikhombisa bonke laba bantu somudla simqede esifona le ntombazane yathi ayisengimbikelile uShembe uthena uShembe wakho umkhonzayo uthe uShembe inkosi ubusisi ube kusho umshumayeli othembakele fona ngolosihlanu ekuseni kuthe mina ntambama kwakhala ibhele hlala kuma complex ashile phela mawuhambe endaweni uqashile nami ngilele emqashweni ngoba ngisihambi kwakhala ibhele lapha ya esangweni mayephenya ikhethi umuntu ushayibhele umuntu wesilisa wasepressa ibhathini lavulekisa wasengena lo umuntu omnyama ubuthi nje yayisiza iza lensizwa yayisingena endlini wayesehletha phansi losisi China hayi kulelizwe wayesayibingelela yayisiphila lensizwa basebeqoqa wayesethi hawu ngomsombuluko uyeqaleni icala likaSibanibani yayisiqala le ntombazana Phawu lobhutu lazelaphi icala likaSibanibani washo ukuthi phela leli China
elaziwayo elinemali njengokugqiba laba abadumileyo abanemali. Phela uhambe ngemoto nje ungenamali. iChina nje elaziwayo elidumileyo elinemali yavuma le ntombazane yathi yebo ngiya eqaleni ngomsobuluko. Wena ummeli wakhe yavuma le ntombazane yathi yini impela umnweni wakhe yayisithi lensizwa lalalako. Yathi abona lapha ngomsobuluko yathi thathe liphethe icala sofela enzima asukhuluma into le sofela umbuzo nje umthapha nizobuza imibuzo emithathu ehlukene kodwa wena fanele umnike impendulo eyodwa. Ayiwese ibuke emehlweni lensizwa losisi. Yebo lizofika ithathe imibuzo nje imibuzo emithathu. Mawube wahlulwa ile mibuzo emithathu lokuphela icala dliwe lo muntu ommele wehambe ejele. Uyabona kana imibuzo emithathu ezofika ibuzo lela jaji wena ophendula impendulo eyodwa impendulo efanayo lizobuza ukuqala uphendula impendulo efanayo libuzo wesibili uphendula impendulo enjengeyaseqaleni libuzo wesithathu uphendula impendulo enjengeyosibili yaseqaleni. Wangathi wangayisho imibuzo kwasho impendulo wonke bona impendulo sofika ukuthi makubuza imibuzo wena uzophakamisa isandla uthi Shembe is the way. Lizokubuka futhi mawusushandana bese libuka lizokuselekta imibuzo yokuqala beselekela kwesibili nosibili lizothi makuqeda ukubuza okusukuma uphakamisa isandla uphinde uthi Shembe is the way. Hawu Manazaretha niphethe igolide. Manazaretha niphethe into engena iphupha umuntu. Ithi laphinde labuza ijaji labuza umbuzo wesithathu yaphendula intombazane yathi Shembe is the way. Labuza ijaji yathi what lisho ngale limi lakhona-ke lesiChina ngilwazi ngiyalwazi mina hlala nawo amaChina ngiwaba la eGoli. Ithi le ntombazane lathi maliqeda lase livele lithatha ipeni libhala phansi lase libuza lo yena uMangele istate sihambisana nabantu bakubo kwamakoti obulele lase lithi ngalesikhathini bafika sebeshonile bobabili bedutshuliwe bophu kufakazi obuthi badutshulo usibani ba nafika idumbe emili zilele zidutshuliwe bophu kufakazi obuthi zadutshulwa yilo ushole lichana ufakazi abukho Shembe usekuthukisile ngoba uShembe ufuna ukunika le ntombazane imiliyoni. Ushembe uhlala iphukweshula Manazaretha. Lathi ijaji ufakazi abukho labuye icala ngelilanga labuya kwacaca ukuthi ufakazi abukho iChina laluwina icala kwasekuwa ko-celebrate-wa-ke sekusayinwe isheki le-1,000,000. Isithi le ntombazane ifonela le ngala yakwaPhuzwane ithi wesibani bakhe awusizi awusendele amafoto oShembe ngithi sebesihlanu ithi le ngala yebo wasendokho ngoba ngifuna ukuwabeka e-office lami nakule complex engihlala kuyo ngoba uShembe kwazi ukungisiza wasephunywa lasethatha ingane zalo leli China nalo le ntombazane sekuyiwa manje kodliwa eat as much as you can fork and knife because the break phela liphelile icala. Uyabona-ke labo isigeti amamola amahle la adumile kuney'ndawo ezinhle zokudlela okuyithathe nje imanzi yakho ukuyikhiphe njalo lokuba uqhawe umuntu uyakhishwa ayowasha indodo lapha entosazana uyawasha umqondo nje umkhiphe usizi lakini lolo lukubambe ukubambiseni ukumkhiphe isibhalo enambeni yeThekwini. Hawu kumele nganomuntu ngeqabishi umoya idlinyanga awunamandla phela wena uyimele awukuthi uma uthola imali uthi sithandwa sami namhlanje ke siphume sambe solala umayini ingodo umthomdasa wazi ngisho ukuthandaza unkosikazi uhlushwa indoda ayisebenzi indoda inemali kodwa yazala nazi ingane imali ayikho umbone ngisho ulungisa umnqwazi wenkosikazi umnqwazi usewubophela la eceleni uqhawe indoda uqhawe
itafula elikhulu elurawundi kwasebeza bezoweta seyisheli phela ikhulu inemali phela lilishana seyisheli ikhulu kuzo kuletwa lamabhuku akhona amamenu alethi kufanele umkhethe ukumkhethezela ubaba ukumnika imenu nje nomyane ungakha kabamba imenu egabeni lakho njengomyeni wakho niyabezwa ayenza amamenu leli tafula elurawundi basebeshuthi sizodlani nasezisa izinto ngamathilei elizo bathi behlezi bedla sawa email amafoto lo wa email ifoto labamamkhulu ifoto lenkosi la ifoto lenkosi yangezulu ifoto lenkosi uThimbo ifoto lenkosi uNyanga yahamba yawa elaja yawabeka office amanye wabeka lapha ku-complex ehlala kuyo wayeseyini kumthetho uthi abonake lamafoda wanquneka wabeka endaweni engeyona ibedroom yenza njengoba eshilo lentombazana isiyamazi uShembe utholo uShembe wokuqala lo wesibili lo kuthiwa uBhombela lo kuthiwa ilanga lo kuthiwa inyanga yezulu lo kuthiwa uThimbo lo musha kuthiwa uNyasi wezulu ayibona Nkosi uma uhlaziwe lesokudliwa ishayina lihlezi la lengangizalo zamantombazane eyishonini zamantombazane nezabafana nalentombazane uzocelebratewa sekuzoyiwa kosayima yonke into kunikwa lo imali zakhe bathi behlezi nje babona lezi indawo lezi ngiyazazi phela mina lezi nje engikhuluma ngazo zokudlela zimpamza zinabantu abaningi abehlaba enyunga ngoba kuneyitomo ayehlaba inyunga lapha eThayina abantu abamnyama bakhona sebebaningi bathi behlezi nje bese kuqhamuka abantu lapha qhamuka insizwa nje sesihlanu eyifaka amasudu zizodlula emva kwaleli tafula ngalesikhathi idlula lezi insizwa ziphenduke zonhlanu zibuka le ntombazane izibuka le ntombazane ibheke phansi ithi le ntombazane kwenzakalani badlule laba abantu bayixoxela bahambe kubahlanu baye basithele avele lo athatha ifoni ngabona phela amafoni agcwele amafoto angithi kunjalo amafoto kaba bakhona emafonini avele athatha ifoni yakhe manje uyabuka labo Shembe asondelwe bona yibo labo baba badlula lo hamba ngasekugcineni ongathi ingane yile owafika ezomndongozela ezomtshela ihanza embuzo bathi njani abantu bajula uShembe ngasezulwini bahamba bexoxa ezweni laseChina uShembe njengoba ele ekhonjwa le-Fred ulapha eGoli useCape Town upesha kwelwandle mangakuthembi lonke indaba kuwe uyalwazi lonke usizi lalelani asibenene ezulwini manje labantu bashabelele ngoma wonke umuntu akhulume noShembe unyazi wezulu njengoba luseFred akhulume nalo ngenhliziyo athi Shembe mina ngiphethe kabi u1 no2 no3 abehlabelela no4 uyalwazi lonke usizi
Nkosi siyakuthanda Shembo Ingcwele. Sadela konke, sadela izinto Nkosi zabantu abasha. Salandela wena abazali bethu. Badela ubunandi Nkosi bezwe. Balandela wena. Sicela Nkosi ungadingi sinesweli sinegama lakho. Manazaretha Ingcwele, ngiyabonga. Angifisi ukuqhubeka kakhulu, ngiyezwa manje ziyeza impela indaba ngiyezwa. Kodwa mangingafika nendaba ngeke kungashaya u5 ushaya u8 ebusuku sikhuluma indaba kaShembe. Kanti umsebenzi kaMkhokheli noMshumayeli meningi. Ngiyacela abantwana benkosi lapha ngithinteka kabi khona, ngicela ningithethelele. Ngicela ningithethelele bantwana benkosi. Uyangikhumbuza ubaba. Bantwana benkosi ngolosithathu kade siphelezela ingilosi. Kade siphelezela ingilosi ngolosithathu siyisa kubo. La yavela khona ubaba umfundisi uCwenza. Bantwana benkosi uthi uMkhokheli ngixoxele umawa wakho wesibili uthi mhla ngonyaka lensizwa ngonyaka eyafika ngawo ithi kwakusenhlanakazi. Uthi uMkhokheli unini uMangithi wafika isigijimi kuthiwa uyabizwa phezulu etendeni. Wathi mayikhuphuka uMangithi yaphezulu etendeni uyayifica inkosi ihleli neNdiya. Khona iNdiya, leli Indiya bhinqa ibheshu elalumshumayeli. Abanye mangagcotshwa nje manje iNdiya kulaba abamanje bangathi nje kuyaqala kuleli bantu bakwenza ukuthi. Khona iNdiya kuleli bantu lake laba umshumayeli. Elalikhuluma isiZulu, elalibhinqa ibheshu njengani. Maya yafika le nkosikazi yakwaGwenza, ifika inkosi ilanga ihleli naleli Indiya. Bese lingena iNdiya. Bese likhuleka. Lithi baba nangu usefikile. Bese ithi inkosi ilanga lokukhanya akangene. Yasasingena lesakwazi. Yasithi inkosi akahlale lapho. Sithi lesakwazi yaqhubeka inkosi ekhulumela naleli Indiya. Ayazi yanginaka. Bathula yaqhubeka inkosi ekhuluma. Ngonyaka uGwenza afika ngawo emhlabeni. Uthi lokho kwathi ngesikade esisukuma inkosi esishona lapha emsamo. Yayisifika emsamo esivula uzipho. Wesukezi imjini lahlala khona imjini yenkosi. Yayisiguqa phansi inkosi isivulile uzipho, yavula isivalo. Yayisiguqa phansi, yayisifaka izandla zombili, yakhipha ithawula. Ithawula eligoqwe wena mawusukumona umuntu egoqa ingane. Yalikhipha leli thawula, yayisiza naye. Yayisiza nalo leli thawula. Iza mama wakho umfundisi esifithi masibanibani khona la naye ingane yakho kade wawumhlupha. Mayitho libuka lo mama leli thawula linalutho. Into esekhona. Akushiyo ukuthi leli thawula akaphume nalo uthiwe khona la. Ithi lenkosikazi yesikhona leli thawula yalikhona. Wathi ngesikade seqala ukuhlwa. Yayisisukuma inkosi siqonda kuyo. Yayisithi buyisa ke Mangithi sekulungile. Esithatha le thawula isikwela nalemsamo. Ilibamba njengengane ngishonayo. Yafika yaguqa, yayisifaka, yayisivala, yayisivala uzipho. Yayisithi balo thatha leli lambu phelezele lenkosikazi uzomfaka edokotela. Phakathi leli Indiya lamphelezela ngelambe lalikhanya. Lokukhanya Manazaretha ebelikubona umfundisi ebeyibona. Wathi lengane engikunika yona ayikhenyi, lengane ngeyami, kodwa ngithatha isinqumo soba ngiyinike wena. Umfundisi ke akashonile. Umfundisi ubuyele kubo. Nothando Manazaretha ebesimthanda ngalo yilona nje ozokwenza yonke into endleleni azoyihamba. Ngiyabonga Manazaretha Ingcwele. Lapha ngingakhulumanga kahle khona ningithethelele bantwana benkosi. Inkosi kusile kuzwile. Amen. Indabenkulu.